Igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Umbuzo wethu namhlanje uthi kumele sifake umbala kulesikwele singaphansi esiyenza amaphesenti angu-109. Ungakhohlwa futhi phela ukuthi basikhuluma ngamaphesenti sikhuluma ngenamba enjengo-100, uyabona-ke? Kodwa-ke umbuzo wethu namhlanje usicela ukuthi sifake umbala wamaphesenti awu-109. Uyabona ukuthi kuyandlulela ku-100%, ingakho-ke sosebenzisa izikwele ezimbili ukuze sithole u-109%. Kuze kube lula-ke sizothi u-109 uhlukaniswe ngo-100. Uyabona-ke soyibhala kanjalo-ke, socala ngokuyibhala kanjalo phansi. Sothi u-109 uhlukaniswe ngo-100. Lokhu kuzosiza ukuthi sikhumbule ukuthi siyandlulela ku-100. Uyabona-ke asibaleke izikwele zethu ukuthi izosinikeza kuze zisinikeze u-109. Uyabona-ke soqala-ke sibale kulesikwele sethu esisodwa esikhulu ukuthi le zikwele ezincane zasinikeza i-100 or 109. Yabo? Masizibala lesikwele esikhulu sisinikeza 100. Ingakho-ke sizondlulela siye kulesikwele esibili esikhulu sibale izikwele ezincane ezi-9 kuze zisinikeze i-109. Soqala-ke ngapha sifake umbala wethu usho khona ukuthi kulesikwele esikhulu sosinikeza 100 phezu kwe-100. Yabona-ke? Soqhubeka-ke siye kulesi sesibili sizofaka umbala wethu kwizikwele ezincane ezi-9 ukuze sizothola ini i-9% esizoyihlanganisa kanye nale-100 esiyithole kulesi esikhulu. Yabona-ke kuze sizothola ku-109%. Soqala kumugqa wokuqala. Uyabona-ke soqala sithi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 izosinikeza 9% esizoyihlanganisa naleya 100 esiyithole ngapha. Basiyihlanganise sizothola ngakhi 109%. Ngiyathemba senguphendulile umbuzo ngendlela efaneleyo. Kuze nawe uzokhona ukuphendula lo mbuzo mawuthola esikolweni. Ngiyabonga. Efanele. Sibonane futhi. Bye bye.